bafethu konakele. Lona-ke umkhulu Mazibuko isanu sezulu. Uyatholakala eThekwini, uyatholakala eGoli, uyatholakala naseKapa. Hey, bantwana bethonga noma bantwana bakamoya. Sinenkinga-ke entsha. Ngicanga ukuthi abanye nabanye sebe-experience-ile noma isifikile kubo noma ke ingakafiki. Ngicela ukuthi ubani nobani abe aware ukuthi kwenzakalani manje. Kunenkinga entsha noma kunesifo esisha esizayo lapha esiwumkhuhlane. Sikubamba sikufonqoze kwangempela, sikubamba sikufonqoze. Ade ngilele manje ngikhuluma nelinye ikhehla ebusuku. Manje ngoba ngivuka nje ku-141. Leli ikhehla leli lingitshena ngendaba yesifo lize lingibalele izinyanga. La ngitshena ukuthi yena lesi sifo lesi siqala sikushaya ikhanda siza sehle nomzimba, sikuphula amathambo onke emzimbeni. Hayi ukuthi siyakuphula siyakuphoqoza, siyakuphula sakukhathaza ngathi ushayiwe emzimbeni, ngathi khona umuntu obekuguquza ekushaya. Mase sifikile uvela uvutha umzimba wonke, ugodole, uvuthe, ugodole. Kuwumkhuhlane ke kodwa lento okuzoqeda abantu kulonyaka noma kule minyaka ezayo. Lesi sifo lesi sizobaqeda abantu. Kuthi kushaya uJuni uzoba abantu sekubugingqiginqi. Leli ikhehla lingibalela manje nje, lingibalela izinyanga, liyangitshena ukuthi hayibo kunenkinga lapha ezayo eyisifo. Isiqalileke lapha kithi igulisa lo mama wasendlini. Yamgulisa since ngiyekhaya, bekukhona into ebengiyoyenza nje nami encane. Manje lento yambamba yamlalisa phansi, beshisa ebande ejuluka bemanzi, akhwehlele into ongayazi. Kodwa ke kukhona enye imbizi engimthintele yona nje engangini kwamakhehla, kanti wayevuke naso. NgangiseGoli sihambe naye njengoba nazi ukuthi ngehla ngenyuka ngeGoli ngeKapa ngeThekwini, ngeGoli ngeKapa ngeThekwini. Wayevuke naso, kwathiwa tshena lo Mazibuko wakho ukuthi akakwenzela imbiza ephuzwayo ngoba unazi imbiza eziphuzwayo. Kunomkhuhlane noma kunesifo esizayo sasithatha nje kancane lelo phupho lelo, salithatha kancane. Wahamba wayekhaya. Mayefika ekhaya safe sababamba bonke ekhaya kubo, ngoba lesi sifo lesi sihamba nemimoya emibi kahle. Sikwembatha sihamba nemimoya emibi, sihambisana nezilwane ezisuke zikhona ekhaya noma ezisuke izivunguza emoyeni, sihambisana nemimoya emibi evunguzayo lapha emkhathini. Siza nezimpi ezijulileyo zezwe, siza nezimpi ezijulileyo zokuzoqeda abantu abamnyama. Lesi sifo lesi siyavutha, sithi bhe, uvela uvutha umlilo kube ngathi khona into ekushisayo njengoba uzobulelela. Kuthi khipha ingubo, uthi usayikhiphile ingubo kube ngathi kuthiwa yembatha ngoba sekuyabanda futhi. Uthi usembatha, sithi khipha ingubo, uthi usakhipha ingubo siphinde sithi yembatha, sikujulukise ube manzi uthi nte, sikushaya amalungu omzimba wonke, sikushaya umzimba wonke, sikuphathise ngekhanda, sikulalise phansi lesi sifo lesi. Bafowethu ngithi-ke omunye nomunye uma eyitholile le voice note bese idlulisela kwabanye ukuze kukwazi ukuthi sibone ukuthi selapheka kanjani, kwenzakalani. Kodwa sona ningalibali laba abantu abadumile, laba abalokhu bengena behla benyuka bekhuluma izinto ongazazi ngoba kutrend into zasemanzini nje manje. Wonke umuntu ukhuluma ngezinto zalokhuzana. Nilele lapha ezweni abantu bazofa abantu. Kodwa-ke ngake ngasho ngathi ngiseKapa kuwina amabhokobhoko eya ku-final. Athi mayiwina nje amabhokobhoko eya ku-final ebusuku, ngayezwa amakhaladi nabantu baseKapa bevunguza begijima. Mangithi ngisalalele kwathiwa na umoya uza ukuwina kwalamabhokobhoko, mayikuthi azogcina iwinile ifinal, sizophasa lesi sifo lesi. Ngayitshena ukuthi mina kuyadlalwa, kanti ngempela siphasile-ke isifo. Ningangithatha ngokudlala-ke mina uma ningizwa ngikhuluma nje, kodwa lesi sifo sifikile sizobaqeda abantu, sizobabulala. Uzozwe ngathi uqala uphathwa likhanda, uthi usaphathwa likhanda uphathwa umzimba wonke, uzwe ngathi uyakhathala, kukhendleka izinyawo, kukhendleka amadolo, kukhendleka inqulu,
kukhendle kumzimba wonke nalapho kuhlangana khona ingalo usufikile ke lo mkhuhlane lo. Kodwa ke mina uthe uqala ukungibamba ngoba uqala ukungibamba izolo ngazizwa ukuthi ayingeke engathi inyawo seyimoshekile nje ngathi angisezukwazi ukuhamba, kanti ukhendlele iqolo wakhendla inyawo wakhendla umzimba wonke namanje nje ngishawa lekhanda. Ngayiphuza ke lembiza ngazi nokuthi bengicatshangiswa yini ukuyiphuza. Kodwa ke lo mama ngigcine sengimenzela ukhamba lwendiki. Mangimenzela ukhamba lwendiki kwathi damu ukukhwehlela kwathi damu ukushiselwa. Angisho ukuthi usindile kodwa ngimbona ukuthi edamu lokhu kugula. Kodwa ke ngithi angimemezele nje ngidlulise ubani nobani ayidlulise le message iziyofinyelela kuwo wonke umuntu ukuthi kunenkinga efana nale ehluphayo. Ngiyatholakala ke na ku YouTube umkhuluma zibuko Yomoya TV, ngiyatholakala na ku TikTok isanusi sezulu, enye TikTok yami inkungu ebilayo. Le message le idlulise nakubani nobani. Ungayithatha ke ngokudlala ngoba uzwa nje kukhuluma umuntu kanje, kodwa sona lesifo sobaqeda abantu siwumkhuhlane sizohambiselana nalamakhaza azoqala manje ngoba ubona nje belina kangaka imvula. Khona into ezokwenzeka mazithi June nje yoba abantu sibabhuqabhuqile lento iyahlupha ngoba ikhendla umzimba ifuna ukuthi ungahambi nokuhamba, kube buhlungu ekhanda, kube buhlungu enyawo, kube buhlungu umzimba wonke lento. Hey bafowethu akunankinga, kodwa bengizama nje nami ukudlulisa lokho ukuthi kunenkinga entsha esidibana nayo engayazi mina.